Esifundazwe asiqalanga kahle uhlelo lokugoma othisha ezinsukwini zokuqala. Lokhu kuthiwa kwabangelwa ukufika ngobuningi babo othisha ukuzogoma kanti umnyango wawungakulungiselele lokhu. Kuthiwa lokhu kwaholela ekutheni kube nokubambezeleka kokugoma othisha basezindaweni ezakhele umtuba, ijozini kanye nomhlaba yalingana enyakatho nesifundazwe. Kanti ePinetown kanye nasemlazi eThekwini kwafanele ukuthi balinde isikhathi eside ukuze bajove. Enye into eyadala ukubambezeleleka ukusabalala kwezindaba ezinkundleni zokuxhumana ezazithi abantu abangawusebenzisi umgomo. Kodwa kuthiwa manje lezi nkinga sezixazululekile, ukugoma kuyaqhubeka. Bengiyogoma ngizothatha i-vaccine, so ngibona ingenankinga nje. Ngiphatheke kahle, angina stress. Abanye othisha baxwayisa ngezindaba ezingamampunge ezisabalala ezinkundleni zokuxhumana. People need to investigate on their own, do their own information, and listen to the people that have the knowledge. Lolu hlelo kuthiwa luzovulelwa nothisha abakhokhelwa izikhungo zezikolo kanye nezikole ezizimele. Inamba esijahile njengamanje ukuthi sifikelele ku-127,000. So far ke kusho ukuthi kusahamba kahle ngoba kusho ukuthi majority has been vaccinated noma isigonyiwe. Umnyango uthi ufuna ukugoma bonke othisha makuphela leli viki. Bangu-50 othisha kulesifundazwe abashone ngenkathi leli libhekene nehlandla lesibini le-COVID-19. Londe Khadebe, SABC News, eMgungundlovu.